Madunyiswe uJesu Kristu. Igama uThabo Ntozakhe. Phansi kwesikunda bishophi sasemzimkhulu. Bazalwana abathandekayo, namhlanje ngicela sibheke indatshana etholakala evangelini likaLuka 23 uvesi 33. Lapho wakhuleka uJesu wabhekisa kuBaba ethi, Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Wathi uba bafike eGolgotha, wamnqamleza ke uJesu indodana kaNkulunkulu. Uthe sele ngakhona onqamlezweni, wasebuka abenzi bobubi, wasebanikela kuNkulunkulu. Wabubula wathi, Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Ukuze sikwazi ukuhlaziya kahle lesiqubulo sethu, cela sibuyele emuva kancane kuLuka 6 uvesi 27. Lapho uJesu eyala abafundi bakhe kanye neyinkumbi zabantu ethi, thandezelani izitha zenu, lenzele okuhle laba abanizondayo, nibusise labo abaniqalekisayo, bese nikhulekela labo abanihlukumezayo. Lamazwi kaJesu bazalwana avakala kamnandi futhi sengathi alula. Kepha masibuyela eqinisweni, kunzima ukuthi sithande izitha zethu. Kunzima ukuthi sibusise labo abasiqalekisayo. Futhi kunzima ukuthi sikhulekele labo abasihlukumezayo. Yebo kunzima ukuba sithande izitha zethu. NoJesu futhi wayiqonda lokho. Yingakho wakhetha ukusibonisa ukuthi izitha zethu singayithanda kanjani. Njengoba uJesu ubonakala ehawukela abantu abamhlukumezile, abantu abamenze inhlekisa emphakathini, abantu abamshaye baze bamfela ngamathe, sebemjivaze ngazo zonke indlela baze bamnqamleza. Kepha yena usakhetha ukuthi athi, Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Sengathi nathi singangagcini ngokushumayela ngamazwi kuphela, kepha sishumayele nangezenzo, ukuze imfihlakalo zikaNkulunkulu zembuleke ebantwini bakhe. Bazalwana abathandekayo, lapho uJesu wenza isimangaliso sento, uxolela lapho umqhele wameva usungenile ekhanda lakhe. uJesu ukhetha ukuxolela izipikili sezihlangene namathambo akhe. Uxolela negazi ebelibhobhoza selizelumela kuye. Kepha usaqhubeka uthi, Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. uJesu usifundisani ngalokho? uJesu usitshela ukuthi njenganamakholwa, njenganabantwana bakaNkulunkulu, akufanele sixolele ngoba, kepha akufanele sixolele noma. Ngichaza ukuthini mangithi kufanele sixolele noma? Ukusho ukuthi kwesinye isikhathi kumele sixolele lapho izinto zinzima khona, kwesinye isikhathi kumele sixolele lapho uyinhlungu isekhona nenyembezi zigcwele emehlweni ethu, ukuthula kungekho. Uthi noma umbheka lo muntu oxolisayo kufika inyembezi kuwena. Kepha uJesu uthi asixolele noma, singaxoleli ngoba. Ngoba phela uma uxolela ngoba uzoxolela ukuthi hayi vele sengidlulile kulokho, seyidlulile inhlungu sengakwazi ukumxolela, seyidlulile inhlungu sengakwazi ukumkhulumisa, seyidlulile inhlungu sengakwazi nokumbingelela. Kepha uJesu uthi mbingelele ngalesikhathi kungavumi, mbingelele umxolele ngalesikhathi kungavumi, ngalesikhathi kukhona izinhlungu. Lapha bazalwane uJesu usibonise esinye isithombe ukuthi kubalulekile ukuthi konke sikukhulumayo futhi sikwazi nokukwenza. Yadabukisa indaba kaJesu bazalwane, ngoba washaya wanqamlezwa, ehlupheke nami mina nawe. Kepha namanje sisamshaya uJesu, sisamethuka uJesu, sisamfela ngamathe ngezenzo zethu eziphambene nentando kaNkulunkulu. Kulabo abangabahlukumezi, abaphehlela abanye amanzi amnyama, bebafisela ukubi bona nemindeni yabo, uNkulunkulu uyabona futhi uNkulunkulu uyabaphendulela abantu bakhe. Sengathi uNkulunkulu angasithethelela izono zethu, asipha amandla ukuthi sikwazi ukuxolela nokuthi sikwazi ukuzixolela,
ukuze siphile impilo nokuthula ngoxolo. Amen.